Can you tell me the difference between where you want to be, the person you want to be, and where you are? The difference is action. Taking habitual, repeated actions. If you are going to think, oh, this is what I want, and you have no plan of action, and you don't execute, that is just a fantasy. We are in a dreamland. Hence, I am going to help offer myself ukuthi si practicalize lento ye spirituality. Ngomhla ka 22 January 2026 I'm starting lapha ku YouTube. Kobe kulwesine lapho. Ngo 7, yes. We are doing ama spiritual practices regular. So wenza ngolwesine siphinde siwenze ngomsombuluko. Njalo every week. Thursday and Monday. Uyezwa. Mhlawumbe ujwayele ukubhala izinto uyifisa ungazenzi. Uma uyi-channel member woza sokwenza. Ukuba i-channel member ke kusho ukuthi uzofika lapha ku-changes akhasha on YouTube, uklikhe ujoin, and then prompts are going to, like, you'll follow the prompt yabo, bese uba i-member ke emva kwalokho. So ke ngeke uzukwazi ukungena kulabo live uma ngabe ungayona member. Obviously unga enjoy nje any content except lo live lo wangolwesine nangomsombuluko, where we'll be practicalizing this thing of spirituality. Yabo, enough about talking. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha uthi kungenzana noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ya yona into ezobiyenzeka ke leyo. Angikutshele ukuthi ini ezokwenzeka ke ukuze ungayithola usurpriseka. Into sobe siyenza. Into engihleze ngikhuluma ngayo kodwa sobe siyenza ukubalance ama chakras, uyezwa. Ngokwe prana, ngokwe ngakwa mantra, ama sounds, mantras. Lam, vam, ram, yam, him, aum, mam. Yes, those sounds, vibrations. Nama mudras ahambisana nalokho, ama hand gestures, uyezwa. Masiqeda lapho senze ini I pranayama, the breathing techniques. Prana mean breathe, techniques yama, angithi uyezwa. Balancing your ini siza kani pranayama, balancing your 4 elements: fire, air, water and earth. La kuwena angithi yabo. And regulating your nervous system, opening your nadis, your spiritual veins. Angithi uyayizwa lonto. Yeah, meditation sizoyi-infuse along the way. Meditation nelokhu ngeke sigcine singayenza phela. So infuse, because I don't want to keep you for so long lapha ku channel. So infuse ngokunjalo nani nama asanas. Ama asanas ke ama body postures. Avula ama lokhungana ama energy points la kuwena. Ngithi uyayizwa lonto. So besikwenza ke lokho ke. So isikhathi uyena u7. Cabanga ukuthi abantu basuke sebebuyile emsebenzini 7 PM. Soke sebebuyile emsebenzini ngaleso sikhathi, ngoba ngake ngeze suggestion ukuthi ayi ekseni sisuke siya emsebenzini, but ke if that's the case akunankinga futhi, but mina ngiyakwenza nasekuseni nje. Ngiyakwenza nasekuseni, futhi ngizokwenza kabili ke mina. That is my own advantage. Ayike umshubo ke lapho ungayikhohlwa meditation. Meditation ibaluleke kakhulu ngane yami, ungalilingi ulenza iphutha. Yabo, kunalokho ungangibuza ukuthi yini ngenzeki, ngoba nayo mhlambe futhi sizogcina siyenza, but will see umoya ukuthi usihola kanjani, ngoba egcineni kwakho konke ibalulekile. And uma wenza lezi zinto mhlambe uwedwa uthola ukuthi konke ekutshela ukuthi hayi ayikho lento yenzayo, yabo, ayikho lento yenzayo noma awuyenzi kahle. So bese yenza ndawonye ke siyi community, yes, ngoba at some point in time we will have to meet in person, yabo. Now we will know what are we going to do if we meet, yabo. Ngoba ngiyengizwa abanye bethi we need to meet, but mina if we meet ke ngifuna sazi ukuthi sizonzana, yabo. Ngifuna sazi what are we going to do, because we are always talking vele, sihlezi sikhuluma. Lungile ngifuna sazi sizokwenzani if we meet, because we will be a community, yabo, ngoba accountability ayikho la ekulaleleni, ukulalela nje noma bani ngalalela. But if there is something that we are doing, there is an accountability and being a community lapho. Ngithi ayizwa lonto. So ukubalansa lezi zinto ke kuzokusiza ke into eningi, ngoba
umuntu engeke ngamfundela i-charts uyazi ukuthi I always tell yena ukuthi ungathatha ama decisions out of umqondo analyze ngawo i-situation, buka ngawo, uthatha i-information, kodwa mase kumele uthatha ama decisions, check with your guts, check with your intuitions, yabo. Be on a state of emotional clarity before you make it. I always tell people, akekho umuntu ongakutshela ukuthi uzonzani la, yes, akekho umuntu ongakutshela ukuthi uzonzani la. Mina, what I can do, I can tell you the general purpose that you are here to play, but how are you going to play it? That is a vehicle through which you are going to do that. If Mina, someone is telling me we are here to be busy as part of my incarnation cross, I'm here to be busy, and then it tells me you are here to be busy with the things you love, and it just happened I'm a very busiest person in the world. I'm very, very busy, and I'm busy with things that I love. I'm busy, I'm busy talking to you, I'm busy reading stuff, I'm very, very busy, and I'm satisfied with that. So I'm fulfilling my cosmic purpose. I'm satisfied ngalokho kuba busy kwami. So lokho ngithatha phi, I don't have to listen to my mind what I need to do. I follow my guts what is right now for me to do, yabo. So yeah, that's nje. And spiritual alignment will also help you, and it's getting darker and darker la ngikhona. Spiritual alignment will also help you ekuthenini ukwazi nokuzwa lezi zinto engikhuluma ngazo, ama intuitions zakho, ukwazi uba ne clarity, yabo, uclear ne aura yakho, your auric field will be cleared, like spiritual attunement, guys. I think it's going to be exciting. Mhlawumbe mawukuthi wena ukubhizi kakhulu ukudlula mina, ungaza ngazo lezi zinsuku engiyibala ngo7 PM Msombuluko noLesina ukuphela. Kodwa mawukuthi ke mhlambe unaso esinye futhi isikhathi, ungakwenza nje on a weekly basis, mhlambe 7 days, mhlambe 5 days, yabo, kukuwena. But I suggest ukuthi mina uqhubeke ukwenza, ngoba mina mangiza ngomsombuluko nongolwesina kuzobe kungasho ukuthi angikwenze outside of labo life. Ngiyakwenza, yabo, I do it celeni, yabo. But uma ukuthi wena you want to do ngomsombuluko nangolwesibili, it's still fine futhi nalapha. And I'll also take ama questions, ama comments, ama remarks ukuthi ikuphi la uhlangana khona nenkinga, what is happening. Ngoba asifani sabantu, abanye abantu bashesha ukureact, abanye abashesha ukureact, abanye basensitive, abanye abekho sensitive, kuningi nje bafethu, yabo. Kodwa nje mina I'm offering myself ukuthi come join us, be a channel member, and then we are able to enjoy labo lives lab. Except that ke, other than that ke bakhona ku live abazobe bebe khona nje where we are just talking nje and talking yiloko nje kuphela, ngithi yabo. So good people, we are accountable empilweni yakho. Akekho umuntu ozoku-accountisa, when who needs to be accountable, akekho umuntu ozoku-accountisa, ngoba mina ngisho ngakutshela ukuthi hayibo mfethu isila kuhlehlele emuva yini sikhiphani ngawo, we are not consistent. Kodwa umuntu one authority okugcina empilweni yakho wena, yabo, wena ozazi ukuthi ufunani. Ama serendipities nenhlanhla abafethu konke ngokwazi ukuyicabanga, ukuyicalculate, ngeke ukwazi ukuyicalculate ukuthi wena wenze ube sendaweni e-right ngesikhathi esi-right. You cannot calculate that. It's not a matter of logic. It's beyond your logical thinking and processing, yabo. So other stuffs, they just need your spiritual alignment, ne? They just need your spiritual alignment, have a clear auric field, umqondo wakho quiet, you are able to receive the messages. That is because ngisho ungafunda kanjani, asikho umuntu ofundile onayo yonke into, kodwa izinto azenzeki mfethu, azenzeki nje, uphambana nenhlanhla, uphambana nehlombe. Into efana nalezo azidingi logic, yabo. Vele usuke lo muntu nje vele qumisa ngempama nje, yawe ubone ukuthi hayi ngeke, mhlambe akutshela umuntu ukuthi hayi no, I don't like your aura, yabo. Into efana nalezo nje mfethu akufuneka ukuthi ugejwe izinto ezigrand, uzohlalwa izinto ezibhedayo, yabo. So yeah, that's for now. That is why I was like telling people, so you need to tune in on Thursday and also on Monday. So I'll be live on YouTube. Yeah, information egcwele ngikhiphile from the 22nd of January. Why 22nd of January? It's because it is the beginning of our human design year. Ngayichaza ukuthi gate 41 is the gate of start codon, where human wants to experience a new experience. So yeah, that's it. It has to do with ama biogenetics.